asakhona amaphiliyoni endlini. Oh hey! Sibi kayikhombi magrengiti. Wonke Sibi kayikhombi. One of you. Uwengamele umhlaba wonke. Hallelujah! Hallelujah! It's nice to be here. It's nice to be here. Situ Jesu amen. Uyaphila. Ndonina ra igazi lakhe lingingobele idalisa yezulu ithunase seyinqatshiwe so uJesu Jesus We're higher than the mountain. Jesus, I call
Nkosi yafa yavuka wasuku lwesithathu abakoshako. Yes, Jesus. Hallelujah. Ngabonga Nkosi yezulu. Nakuleyo mpilo nakuleyo abahlangabezana nayo. Ubiza leli gama. Amadimoni ayasha. Amadimoni ayabaleka ngoba leli gama namandla. Igama likaJesu Kristu. Nkosi yamakhosi. Let's show him what God is on in the name of Jesus. Obana basho njalo ukuthi silwa noSathane. Asiri sonyakaza sonke. Are you ready for second word? Are you ready for sufficient money? Gandhi, all the way from Swaziland. All the way from Swaziland. Yamazi kwingandweni. Umzwaka ngithi niyamazi. 5, 4, 3, 2, 1, Zwaka! Jesus. Ayo tebena yo.
2010 ngeke somandla kudele lokufela isiphambano. Haleluya. Ake sibazalwane nokuba ziwa izintanyezi kodwa izethembiso ngeke. Ake sidinge na 2010. Lalelani bazalwane, lokho nigwele kanje ngibuka kunento eyenziwa uhulumeni walapha eSouth Africa. Wakha i-stadium eyidule kakhulu. Akazi ukuthi wakhela thina bazalwane. Ibhola izawuphela ibhola. Kuzawungena thina lapha. Siyawutotoya phakathi. Hallelujah. Awuphela mfowethu. I-track number 4. Kule city entsha ethi impilo kaJobe. Inkosi ngusisi. Awubongelele DJ. Sihlabele sonke. Kukhona abazalwane la sidlule khona 2009. La bebheda khona. Uzwe ukuthi nonyalo kuyabheda. Kodwa izethembiso zakhe solo zimile. Zimuyebo zimamen. Track number 4 inkosi ngusisi. Nokuba ziwa.